Abasolwa Abane ababhekene nokugqugquzela izibhelu zango Ntulikazi neza nomphumela wokucekelwa phansi kwempahla nokutapa ezitolo bavele eNkantolo yeMantshi yaseThekwini namhlanje. Bathweswe amacala elokuphehla udweshu emphakathini nokuthungela ngomlilo izakhiwo. Laba bayinxenye yabangama-22 abavele bona eNkantolo ngolesihlanu olwedlule badedelwa ngebheli ye3,000 zamarandi umuntu ngamunye. Nanku umbiko novusi Khumalo ehambisana nomthwebuli wezithombe uJapan Mathebula. Yebo, abasolwa Abane bavelile nje kafushane lapha phambi kweNkantolo iDurban Magistrate Court babhekene namacala ke amaningana kuhlanganisa ke nokuthi kwaba yibona ke ababenza itulo lokuthi kube khona umonakalo lapha ezweni kakhulukazi lekwaZulu Natal kanjalo nezinye ingxenye zaseGauteng. Ngonyaka odluleke ngoJuly kwaba khona izigameko eziningi zokutatshwa kwempahla ezitolo ekwaholela okunye ekutheni kuze gcine sekudlule emhlabeni abangaphezulu kwa350 kanjalo futhi ke nokucekelwa phansi kwempahla amabhizinisi nokunye okuningi. Namhlanje labasolwa Abane bajoyina abanye abangamashumi amabili abavele ngolesihlanu eledlule bebhekene namacala afanayo. iMantshi namhlanje nje ivele yathi cha nabo benganikwa ibheli engizinkulungwane 3 zamarandi base kuthiwa bazobuya ngomhla ka26 kwephezulu babhekene namacala lawa. Ngisho ke nokuthi namhlanje abantu bebengabaningi kakhulu namaphoyisa bengamaningi lapha ngaphandle kweNkantolo ngoba ngesonto edlula bebaningi kakhulu amaphoyisa. Masisho ukuthi labantu laba boshwe ngempela sonto le esiphuma kuyona kanti amaphoyisa futhi kakhulukazi okebe amaHawks ayakuqinisekisa ukuthi abanye basazoboshwa. Laba abasanda kuvela eNkantolo sebo ngama-26 sebebonke bayingxenye yabantu abangu-85 okuyibona abahlonzwa amaphoyisa ngathi beholwa okebe ekutheni uyibona bahamba phambili kwitulo lokuthi kucelwe phansi impahla kumoshe namabhizinisi amaningi.